Zamani Wakagumede from Department of Sport, Arts and Culture, phansi ko-Ugu District. Namhlanje silana ke Ugu Sport and Leisure Center. Program ebizwa ngama District Senior Citizens Golden Games Selections. Lapho sihlanganise ama Golden Citizens ethu, ama Senior Citizens are 60 plus ahlangene kumdlalo ehlukene. So kuzokwenziwa ama selections for i-team ye-district yasoGwini. Kuhlangene umasipala waseMuzi Wabantu, owaseMdoni, owaseRenkonyeni, sikuba nomasipala waseMzumbe. Bonke bakwazi ukuzohlanganisa ikwad kuma programs ahlukile abawenzayo kuma locals abo. Namhlanje bahlangene njenge-district. Sibambisene no-Ugu umasipala nabonke labo masipala abawu-4 esengibabalile, plus bambisene no-Department of Health no-Department of Social Development ukuze siyi-roll out le program yanamhlanje. Igama uNomakanyathi ozalwa kwaMdewuka, ongusihlalo wabantu abadala ku-Ugu. Esikuthanda kakhulu kubantu bethu ngoba le midlalo bayayazi ukuthi iyenzeka yonke iminyaka. Bayazilolonga ezindaweni zabo. Ukuzilolonga kuqala kuma-ward, bese kusuka kuma-ward kuyohlangana ngokwama-locals. From ama-locals bese kuhlangenwe ngale ndlela esihlangene ngayo namhlanje, esihlangene sesiyi-district. So abantu bethu uma sibabuka ngoba abezi nje la bengaqalanga kuqala bahlolwe amanesi ekliniki. Uma kutholakala ukuthi isimo sakho sempilo asivumi, awuvumeleki for that particular day ukuthi udlale. Kuze kube leso sifo esikuphethe noko siyehla kancane kancane. So bonke abantu abalake badlulile to that screening. So siyazi ukuthi njengoba bela they are fit enough ukuthi bazokwazi ukuyosimela kwizinga elilandelayo, leli esengishilo ukuthi lizoba liseThekwini lapho sesihlangene khona kwi-province. Kusho ukuthi siyakujabulela kakhulu ke siRenkonyeni okwamukela le midlalo njengoba sazi ukuthi amahhovisi kamasipala woGu lawe siwabiza ngama head offices nengqalasizinda eningi futhi yasoGwini ila kumasipala wethu waseRenkonyeni. So kuyasijabulisa kakhulu ukuthi le midlalo ibe la ngenxa ukuthi lokho sinikeza ithuba ngokulekelelwa ibona bonke abeyindaba ukuthi size koyidayisa indawo yaseRenkonyeni. Nomunye ongayazi indawo yaseRenkonyeni ayibone ukuthi indawo enhle kanjani njengoba nani nizibonela nje. Abasiza ngokuthi one inhloso yama program is to develop esikubiza promotion of active aging. Lapho esithi abangakhuli bebodwa, abangakhuli bengakwazi ukuhlangana nabanye, abangakhuli bengakwazi ukuthi behlangane nabanye ogogo nomkhulu kwamanye ama districts neminye lapha abaphuma khona. Le midlalo bese nje bela kenziwa ama selection bakwazi ukuthi bemele i-team Ugu ingabe sekuyiwa ku provincial tournament. Lapha bakwazi ukuhlangana nabanye ogogo nomkhulu abaphuma kuma districts ahlukene. And lapho futhi ayigcini lapho, kugcina kuba khona i-team eselectawe ebizwa nge-Team KZN ezokwazi ukuthi iyomela i-Team KZN ngabe sekuhlangene wonke ama provinces ase-South Africa. Ngikusho nje lokho ukuthi ke i-Team KZN adisiwine 7 times in a row le program. Le midlalo le edlaliwe organiziwe ngalolu hlobo siyibona imihle kakhulu, engazi ukuthi ingaba isibonelo nakabanye abahlezi emakhaya abangacabanga ukuthi bajoyine kuyona.
because imidlalo nje yokusinikeza impilo nokuthi sazane nje angazi ngayichaza ngithini imnandi kakhulu siya-enjoya angathi ngaqhubeka njalo emphakathini yethu. Njalo-ke umsombuluko olesithathu olesihlanu siyaqeqeshwa, umsombuluko olesithathu olesihlanu siyaqeqeshwa zonke iy'nsuku. utrainer wethu uvama ukuthi asitrene athi masihambile sifike sibe sempumelelweni. Noma siwuqala umsebenzi siqale emthandazweni mase siwuvala sivale ngomthandazo. Yilo msebenzi kuphela esenza wawona. Okay, thina-ke la besidlalisa i-passing the ball. I-passing the ball umdlalo odlalwa abantu abadala bafana nokuthi bayanqakisana bedlulisela komunye baba ulayini badlulisela komunye baba u8. Ogogo-ke lo mdlalo ubasiza kakhulu ngoba ubenza bakwazi ukubumbana kokuqala, okwesibili bakwazi futhi nokuthi bazivocavoce nje. Uyakhulula kakhulu lo mdlalo, ukhulula kakhulu engqondweni, ukhulula kakhulu nasemzimbeni ngoba uyabenza futhi ukuthi bakwazi ukugijima. So umdlalo omuhle la kogogo mina bengingakhuthaza ukuthi bonke abantu abadala bangawudlala lo mdlalo ngoba uyadlaleka noma ngabe awukwazi ukuhamba kahle kodwa uyakwazi ukudlala. Asiqale ngokuncoma labo bantu abadala abakhona la namhlanje okuwuphawu lokuthi bawinile ngesikhathi ebekade kusadlalwa khona ngaphansi komasipala abahlukahlukene abangaphansi kogu. Base sebeza lana-ke sebezomela bona omasipala babo. Ngifuna ukuqala-ke nginikeze isiqiniseko sokuthi cha babonakala beyimisele kakhulu ukumela labo ababathumile. Sithi nalabo-ke abasele emakhaya ababeke nabo beyilungiselela bangahlali nje abayilungiselele ukwenzela ukuthi uma ngabe seyiphinda futhi le midlalo seyibuya futhi ngonyaka ozayo babe nabo futhi sebeyilungiselele kakhulu. Kumnandi kakhulu la bayikhiphile bayadla bayajabula nje ngendlela engibabona ngayo. Baningi abantu abangene la bekhale sokuthi banamaqolo banamadolo, kodwa up to date labo bantu labo bayabonga kakhulu ngale program esicelayo futhi kungabi yiprogram ebukeka nje. Omasipala baba support abantu bethu bakwazi ukuyofinyelela la kulezo ndawo abantu bakhona abangakasondeli, basibize sizosondela. Sesifika nawo wonke ama-departments ukuze abantu bethu bakwazi ukusizakala. Siyayithanda ukuyibona ikhula ngoba iyasiza nabo ukuthi kuzi iy'nkinga ey'hlukene izifo zabantu abadala ziyakwazi ukuthi through exercise, regular participation ukwazi ukwehla izinto ey'njengo-diabetes nokunye okukhona lokho okujwayele ukuphatha abantu abadala.